Hey, ma MK amahle, uyabona kukhona into eki-disturb nje, uthole ukuthi iya-disturb. At the same time ifikiselana ngomunyu ngoba uyibona kanjalo. Uyabona uNxamalala ngendlela ayikhandla ngayo ingane zakwethu. Angikholwa ukuthi uNxamalala mhlawumbe usabulala ubuthongo. Mhlawumbe ulala o-2 hours, 3 hours, yabo. Because u-up and down, up and down all the country, all over the country, yabo. Into esuke ngiphathe kabuhlungu, ingane zakwethu, ngiphathwa kabuhlungu umuntu othi ehlupheka, ethe exakekile kanjalo, ephila impilo yokuxakeka, yokuhlupheka, ukukhishelwa i-transformer ngoba sekuthiwa useyenye inhlangano noma leyo nhlangano ayiwinanga ama-by elections, akhishelwe i-transformer, usezobolelwa ukudla ngoba eseyinhlangano ethile, usevalelwa amanzi, usevalelwa ugesi. Ngane zakwethu, uma uwumuntu omnyama ungakakuboni ukuthi ucindezeliwe, ngeke uphinde ubone. Yabona lena njengoba ngiyikhuluma isho ukungifikisela ngenyembezi, ngoba uyabona into uma isiqala ibonwa yilaba esibonayo ukuthi basicindezele. Yabona la mabhuna la, these are the gatekeepers kwi-farming. These are the gatekeepers. These are the stance Afrikaners that are actually saying umuntu omnyama is a K, K word. Cishe ngalisho. Yabo. These are the people that abangafuni ukudedela umbuso. These are the AW, AWB stance loyal people ababehambisana no Terre'Blanche, bethi singaniphi i-Johannesburg but ngeke sinike Pretoria because kunama-monuments nama-history abo are preserved kuleya ndawo leya yako-Pretoria. These are the people who have iy'ndawo ngalabo North Pretoria kuyale akuthiwa ngeno angena umuntu omnyama. These are the people that laphaya e-Orania, e-Orange Free State, abathi sinedolobha lethu ne-currency yethu, kodwa labantu laba ba-accepte uNxamalala, bathi bacela ukumbona ngoba bafisa ukuxoxa naye because bafuna ukuventa i-fear abanayo, because they know ukuthi MK what it is when it comes to military, because bakubonile emngceleni, bakubonile okwabona oSawuli, bayazi ukuthi babebhekene nani. Bese kuba khona i-youth ethi ifuna ukugqugquzela udlame because ayikazi experience lokho, bese ibona ngathi uma sikukhuza samagwala kanjalo, yabo. But engifuna ukuya kukona ukuthi, ingane zakwethu, uyabona umuntu omnyama ongakaboni, osathi mina ngizohlala ngoba nakhu mina ngibhalansiswe u-350, osathi mina ngizohlala ngoba nakhu mina ngibhalansiswe u-2200 we-EPW noma we-CPW, kodwa imali ekufanele ngabe ngiyayithola u-7500, kodwa imali yami iyanconsulwa ama-politicians, ngiku-accept-e lokho, kodwa ngizohlala ngithi I am a stance member of the organization ehlala ifuna ngiyi-dependent kuyona, engicikiselelayo ngezinto ey'thizeni eziyinsizangqangi zempilo. Eyi, ingiphatha kabi bafethu, ingiphatha kabuhlungu lento ukuthi thina sabantu abamnyama sizovumela ukuthi abelungu bayohlezi besingena emaphaketheni. Kodwa nampa abelungu njengamanje bafuna ukuhambisana because abantu, ngiyacela bayibuke, bawabuke lama vidiyo lawa kaNxamalala evakashele lapha. I-fear of a question ababenayo abelungu ukuthi Nxamalala Uma niya embusweni, nizosibulala yini? Nizosidingisa yini? Lo obebuza leyo question ubeseyazi i-answer. UNxamalala is friend with umphathi wawo wonke lamabhunu lawo, yabo, because he has a good relationship nabo, because isifiso sethu, bafethu, e-South Africa, even kwakudala, thina-ke esesibadala, ukuthi sasifuna ukubona a-rainbow nation le okuwukuthi wonke umuntu uphila kahle. Asifuni ukubona ukuthi eSandton, mawusuka eSandton uya e-Alex, ihlukaniswe a barricade of factories or shops, bese kuba i-wealth ngala, bese kuthi i-Alex ngala ukuhlupheka. Mawuya e-Cape Town, i-Cape Town ngala phakathi nendawo, angisazi lesa strip lesa sebe sifake imijondolo, bese kuba yini la eKhayelitsha or something, yabo. Iyenzeka yonke indawo. Sasifisa ukubona i-South Africa iba yindawo la sizothi masithi sikhululekile, asikhululekile nje kuphela ngokuthi sihamba yonke indawo, but sikhululeke nasemaphaketheni, sikhululeke nongokuthi iy'ngane zethu, when they get education, ziyithola i-education ngokufanayo ney'ngane zazo zonke e-South Africa. I-curriculum e-South Africa ingahluki kuma-private school, ifane yonke indawo across the board. Uma umlungu sisebenza naye same position, ungatholi ukuthi umlungu uhola imali e-triple times neyakho, kodwa nenza the same position. Eyi bafethu, ngifikisela ngenhliziyo ebuhlungu, ma-MK amahle, le nto, ngoba ngempela ngempela akumnandi ukubona umuntu omnyama esavaleke ingqondo, ungazi ukuthi. Ngiyafisa ukuthi ngempela ngelinye ilanga abantu, singakafiki kuma-elections, make a self introspection ukuthi do I want this? Do I really want this, to be dependent to people abazongi-oppressa? Do I want this, abantu who are actually doing what apartheid did to us before? This is not about ukuthi unyusa uNxamalala or unyusa i-organization ethile, but this is about the revolution. This is about ukusuka emaketangweni. Ukusuka emaketangweni is that is to obtain i-two-third majority. Indlu emnyama, uyovuka nini umuntu omnyama ubone ukuthi ngiboshiwe? Yazi, sike sakhuluma nabafowethu abasemajele kanjalo, bathi thina ade sagcina ukuthi sithole ukudla oku-right, inhlukumezo esiyitholayo, ama-programs e-education awasekho, akusafundwa ejele, yavalwa leyo nto ngesikhathi sikaRamaphosa. Ukudla oku-nutritious kanjalo asisakutholi, sesidla inxavunxavu yokudla ngoba si-treat-iswe kwezinje. Abafowethu laba nabanye bethu, abanye obaba bethu, obhuti bethu baney'ngane, abanye baboshiwe ngoba beyazi ukuthi baboshelweni, yabo. Abanye inhliziyo azaboshwe engaphakelwa ngoba wathinteka, wahlukumezeka, wajojwa, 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 wazofika la ekulentuzeni, wangena ejele. Abanye baboshwe mahhala because of the feminist people, because of the propaganda narrative ade iphushwa kanjalo nge-GBV. Le GBV e-favour abanye abantu, abanye abantu ayiba-favour. Bafethu, ngiphatha kabuhlungu le nto. If ningaboni, ningayiboni le video ukuthi kahle kahle isikhombisa ukuthi kufanele siyephi nge-direction, sike sikhiphe inzondo phakathi, sithi silungisa le country by getting out of the chains of oppression, yabo. Nabelungu bayobona, nabo bayaqala babuyele umqondo because bayazi ukuthi siyadingana ekugcineni, yabona. Hayi, vuka muntu omnyama, ngiyacela, ingane zakwethu, ake sivukeni bafethu. Ibuhlungu lento eyokuthi umuntu omnyama uzohlala ekuhluphekeni, nengqondo futhi ibe sekuhluphekeni, ibe sencindezelweni. Vukani ma-MK amasha, nabanye nabanye nabanye, nakwezinye iy'nhlangano abasetshenziswayo ngoba kuphushwa i-agenda yabantu aba-rich, okuyibona aba-funda lawo lezo y'nhlangano. Hhayi, vuka muntu omnyama, vuka, ngiyacela.